What's wrong, man? Yeah, my brother. Hey, ndoda ngicela ukubuza ne ukuthi mangifuna ukuyala kulo baba lo uthengisa amalahle lo mnyama thu. Yabona? Yeah, man, ngihamba kanjani? Oh, okay. You go like this. Take your right, and then on the next intersection, you jump that robot. You take right, left, and then on the third house, that's where you're going. Okay, you thank get you, me, man. my brother? Yeah. Yeah. Bye. Uyangijwayela lo mfana lo. Oqala ufika la angibulisa. Bese ngifika ama direction uzoyibona. Man, eish, yabani khona lo baba la. Just konke ubani baba uZuma, ngokuZuma. Gogo. Yebo. Gogo. Hey ubani lo manje unokhiso wepho? Ha, hayibo. Hayibo, Ufunani manje wona la? wena ufunani la? Kusekhaya phela la. Eish man, akusuwe lo ngihlangane la baya kulesa strata lesa. Hayi mina engana uhlonipho wena bekumele ngenze njani? Oh, qala. Awukhuluma English kanti? Oh, wenza mina isilimi, ngikhuluma isilungu. Uyangilahla. Hayi ungaphinde kodwa la. Mamela ke, ngithinya umama mne, yamazi isikole. Nyamaze. Yeah, ngithinya umama wami kamnandi uthi ngize la yini ngizoba worried. Ufuna obaba uZulu. Ngamthola. Usaphumile kodwa ngizohamba ngikubizela yena. Ungangena nje umlimi. Okay. Obaba bakho baba uZulu. Ya, Oh. kwamageba la ekhaya baba. Kuhle la kindoda, man. Yo, man. Oh, thank you for ungenisa endlini. Singicheck le ndoda le. Eish man, konje uthe lana kabani? Ngithe Zulu Mageba. Oh, Zuma Makela. Yile nto manje uyishoyo wena. Eish, sorry. Ndoda. Right. Yo, mayibani igama lakho? Mangoba Nkosi. Oh, Mangoba Kawusi. Eish man. Oh, bacon drink. Eish man. Yo man, mnandi. Oh, ngicongilandi baba bakho ke fast. Ayi athi ngimlando wendoda. Bye. Endoda. Emanqoba. Uyafuna imali? Yeah, beka so. Hamba uthenga ama chippies fast ne. Gijima ndoda. Yo man. Yeah. Come on. Yeah, put it there. Oh. Yo man. Yo man. Kayun. Kayun no. Yo man. Angazabuye le ndoda. Ya, pake mabeleni njengabomama. Athi ngihamba. Ha! Hawu ndoda uyaphi manje? Eish. Uyaphi ndoda usunyonyoba? Angiyonyoba, ngiyazilula yabo. Eish man. Yo man, ubaba uZulu. Ngishilo wathi ngizomlanda lo muntu ukuthi angisazizwa kahle ngicongimela la. Ngizoya manje mfowethu khona into engifuna ukuyithatha. Eish man. Yo man. Skoma. Skoma. Ya mchofu. Mfana lo. Mfana lo mchofu ya. Wendo tanyazi ukuthi uthathile ngifuna imjovo yami. Ubani? Angithathanga mijovo mina. Hayi, next, thathanga next mina yakho. Umjovo mina. Ngibona ngamjovo. Ngithenga imjovo yami, iphi imjovo yami? Okokuqala futhi ungena ufaka amazaza la. Awusaboni mangathi umunye ugogo manje. Hawu, ungena ufaka amazaza la ngathi ngabomkhulu 1995. Maye wakhiphile, that's why ungayiboni imijovo yakho. Faka amazaza ndoda. Imjovo yami bisebhekini yami mfowethu emnyama. Ayongizongitshela ukuthi awuyibona mfowethu ngiyakutshela ngicongeza imjovo yami mfowethu. Imjovo yami yilokho engicelayo mfowethu. Kanti ungizondelani wanginyanya wena inkinga yakho mfowethu. Uzofika la endlini uzotshontsha. Hayi ndoda imjovo yami ozakukhuthuza ngeke. Hayi baba, khuthuze bani? Yongikhuthuze mina ndoda. Angithathanga into zakho mina, ngithatha umjovo wakho baba. Bheka. Ubona mangathi shutha ngitshontshanga. Yabo ukuthi ngitshontshanga. Akusiyimi ngitshontshile. Hayibo, Tsepang. Kwenzakalani la? Angikuthumanga. Eish, asikisi isikole. Angisho lo mfana lo isikole. Akamameli isikole. Mina ngiyamtshela ukuthi ngithunyiwe. Yena uthi ngingene la kubo ngatshontsha mina. Cabanga isikole. Ngizomuhle. Kwenzakalani? Chaza mntanami. Sismart, ngicela ungilalela kahle. Lo mfana lo ufike la wathi ungithumile wena. Meqeda uthatha imjovo yami, uyasazi isimo sami manje. Kuyimanje ngikho right, ngiyakhula ushwela wami uthi hayi, lo mfana lona uthathile. Ntanga next mina isikole.
Mina esikoleni ngiziphethele ama-crayon wami kamnandi. Thepang awuveze le crayon olishoyo ukuthi yiliphi. Liphi le crayon? Singifake la. Yo man, nali ngili crayon lami engiliphethe. Mamela Thepang. Akusi crayon leli mfana wami yazi. Ngiyakutshela i-crayon leli sikole. Ngicela ungivulele lo mjovo ubheke. Ngilivule. Oh man. Na yabo crayon. Umjovo sikole. Umjovo we-diabetes mntanami. Ngathi crayon mara yazi yini i-diabetes Thepang ngikuchazele. I-diabetes mntanami isifo soshukela. We understand? Hayi lo shukela othenga e-shop. Uyangithola? Isifo mntanami. Yabo? Esidile kahle kahle noshukela. Amelanga ukhuphuke, uyangithola? So, lesifo soshukela mntanami sine stages. Kuno stage 2 no stage 1. Stage 2 udila nabantu abadala. Then stage 1 yilo udila ne-immune system which is yabona la. You understand? Kona bengazi. Umjovo mntanami. So lo mjovo lo uyawudinga umzomuhle, you understand? Ukuze ayehlise ini ushukela wakhe. Njengamanje njoba uphethe, njoba kuthi uyawudinga. Angaze afe nokufa uphethe lo mjovo kanjalo. Mntwana ungafa vele. Yabona ukuthi akusi-crayon lethe. Mntwana, ayothi ubulawe yimi. Bamba ntwana. Yo man, asikisi ntwana. Uzongibheka mangisijova. Nami uqeda ukujova ne. Ungijove la kamane. Wena abangani bami esikoleni. Ngizeli. Yo man, ushukela ubuzwe. The following scene may be sensitive for some viewers. Please note that the following demonstration it is for educational purposes only. Amakunje ama-units lawa. Okay man. Ekumele ngiyijove wona. Lento le imisila isuke siphelile lento. So mina ngijova 20 units. So ngava kumele ngiyifikise ku-20. Ku-20. Faka ushukela i-20. Angiphazamisa umkhulu. 20. Okay. Bese uyihlaba la ngasenkabeni la. Okay man. Awufaka nje, ufake nje Ubhekisa lepha. ya noma ubhekise yabo ngendlela la ubona ngala. Bese yangena kamnandi. Siyangena boy. Bese uyayicindezela la. Mayilokhu ihamba nje. Mele ifike ku-20. Kulokhu kuyangena. Kufana nokuthi uyacharge nkabuyana. Lokhu ufaka i-charge ibheki. Uyoshukela. Ayisasikisi. Uzoqede. Man. Yacela futhi ungaphindi uthathe into zabantu. Asikisi. So manje mase iqeda mase iphelile ane ifake emlomeni. Hamba la.